wasebhekisa kwinkosi yezitha kaIsrayeli kuthiwa itsha kazange ageje la sayukhathala Jesus. Hallelujah. ngiyamsaba noMoses mayibhala uGenesis Oh, uthi wena nyoka oh Jesus. uzohamba ngesisu bese ethi kodwa wesifazane Oh Jesus. uyoqhoboza ikhanda lakho. Hallelujah. So ngamanye amazwi inyoka ayiqhobozwa umuntu wesilisa kodwa inyoka iqhobozwa umuntu wesifazane. Oh Jesus. Ngithi unebhadi umuntu oshade nomuntu ongakwazi Yes, ukuthandaza. Lord. Unebhadi mawuthandana nomuntu wesifazane ongawazi umkhuleko. Yes, Lord. Ngoba inyoka Yeah, ngoba uSathane uDrago yeah, uyohlula umuntu wesifazane. yeah. Oh Jesus. Shumaya. Ngoba inyoka Yes, Lord. iyahlula umuntu wesifazane hayi indoda. Jesus. Oh Shumayela tata. Phetha tata. Abantu abakwazi ukuqhoboza inyoka abantu besifazane. Yes, Lord. Abantu abakwazi ukuqeda ngodragon ngoSathane ngenyoka umuntu wesifazane. Wesifazane. Wobuka makuthiwa konakala umuntu wesifazane egcekeni liyaphela umuzi uyaphela. Kodwa makuthiwa kunomuntu wesifazane ostrong egcekeni okwazi ukumela indaba yakhe azi story sakhe umuzi uyakhula. Yo. Yo. Ubona nangendoda yakho na mayihamba edrobheni hlwathi. Kodwa Nkosi yami. Senzeni nabawo. Hawu tata. Inkinga ayikho endodeni kulo wesifazane ethe indoda mayiphuma wayibuka nje indoda wathi ayinengani kodwa wamiyeke hamba namanyemfu wezinto ezilenga ngoba wesifazane usuka kubhede kuyena hayi indoda uzwa ngabantu ebhasini bethi kazi utheni umama wakwakhe Yo. Wabuka waphuma. ngoba amandla endoda nobuhle abandoda kumuntu wesifazane amandla ekhaya kumuntu wesifazane amandla egceke akumuntu wesifazane ubuhle bomuzi kumuntu wesifazane amandla akumuntu wesifazane. Yesifazane. Yini lena Thixo ibekile kunabantu? Oh Fear the power of women. Ungababona kungathi bakhala kunesimo esibabambile. Okwazi ukuthi bakhala bebe bayakhona bakhala njenge-ambulance. Ngibazi kahle mina bekhala isimo singavumi. Kodwa bekhala bayakhona. Uthola ukuthi isimo asivumi. Kuyanqaba bakhala beya. Uze mayifika kona umbone kubingelela ucabanga ukuthi izinto zihamba kahle kanti izinto ziyabheda. Kodwa kukhona into emtshela angiye. Hallelujah. Bayingozi abantu besifazane bayingozi. Oh yini Thixo. Never underestimate the power of women. Oh yini bawo. Funda. Kwasekuthi njalo xa edlula wayephambukela khona ukuba adle. Njalo la ndoda kaThixo yathi mayisidlula idlule emzini walo mama. Besiyadla. Qhubeka. Wathi endodeni yakhe bheka manje sengiyazi ukuthi ungumuntu ongcwele kaNkuluNkulu. Kungcono ke ngoba nendoda yalo wesifazane yayikhona ngoba kwazothiwa bayalokhuzanana. Bayajolana. Ngcono ngoba ke nomuntu wakhe wayekhona. Qhubeka. Lowo odlula kithi njalo njalo. Yep. Ake siqhume odongeni ikamelo phezulu. Base bemkhandela ikamelo ke manje umuntu kaThixo. Sibekele khona umphethe. Ayakhona amakamelo kulomuzi. Sifake netafula. Kodwa into eyayinkinga kulamakamelo ayikhona kulomuzi ayephansi. Manje ke lo muntu odala adlula nje kulendlela akumele ahlale ekamelweni eliphansi.